Sanibona, ngaphambi singene kwividiyo namuhla, ngithi angithathe lethuba ngibonge i-support nothando enikhombise lona lingaphezu kokucabanga kwethu. Siyacela niqhubeke nisiphote njalo ngokubuka amavidiyo ethu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike. Siyafisa ukuzwa umbono wakho. Sicela ke singene kwividiyo namuhla. Evikini eliphelile sikhulume ukuthi mthatha imkhakha okungafanelanga udlalele kuyo uma usafuna ukuphila. Ama-drugs, ama-hijack buildings kanye ne-illegal mining. Izolo uMinister uGwede Mantashe bekane-interview ne-Newsroom Africa, ukhuluma izinto ey'balulekile engicabanga ukuthi asike sithi ukuxoxa ngazo ngoba ulithintile nalo lolu daba lwe-illegal mining. Kunevidiyo engake ngayibona kasisi Amani Dube. So ngithe mangizwe uGwede Mantashe ekhuluma kanje ngase no angiyilande le video sike sixoxe ngalolu daba uba le information ebengingenalo ulwazi mina ngalo. Ngicabanga ukuthi mhlambe nawe ngokunjalo kodwa ngenxa ukuthi useshilo uGwede Mantashe sesiyazi kwenzakalani. Ngicela uzwe la. This deserves national attention. This deserves a family meeting, a cupcake, not lempeta baloke besinakisa yona. How dare a lithium mine eMzumbe in KZN lapha komseleko exploit abantu, displace abantu kanje, and nothing is said about it. Only 2 newspaper articles have reported about this. News Dololo silenced. When our minerals are being taken, when people are being removed from their homes in their ancestral land, in South Africa, with the best constitution in the world, this is still happening. Sithule. Ooh, I'm boiling. The fact that there are only 2 newspaper articles that have covered this, no media coverage, nothing. But it's so important. These are our natural resources. These minerals are supposed to benefit the communities, especially of where they are mined. Now, SA Lithium, Akashe, Cholope. I'm not sure about the pronunciation. At this point, I don't even think it matters. Here's the name of this company, owned by 2 brothers. These 2 brothers, they're into JV with a company called Mtungwa Resources, who then gets 30%. No consideration of the people whatsoever. Mabebuzwa, in an interview, the company, Cholope, says when they hired 250 people. These people are apparently not even permanent, number 1. Number 2, it is the bottom of the jobs. So how is that benefiting the community at all when you are stripping the community of fertile land where they can farm? Their children, it's not livable. They didn't even give them an option to move to another area. They claimed that no, it's going to be safe. The people, it's still fine, which is not true. Because this is an example of what the houses and their homes look like. As we speak, no coverage. No, because the media, guys, it makes damn sure that if there are issues like this, and there's a rise in the voices of issues like this, especially in South Africa, they distract us with other things. Bayosizungizisa amakhanda nathi ke siwele sigijime sinake izindaba ezingaphelele ezingezisise ndawo ngoba you know, in actual fact, some of these trending news, really, what is it going to change? But our minerals and who's mining them and how the people are being exploited and the benefits that we should be getting. You know, there's a community that did very well for themselves in Mpumalanga. Mabefika beza Kruger, benegotiate ney'nduna zakhona. The chief was built a mansion. They built a clinic for the community. That is the type of negotiation that you negotiate when people want to use your ancestral land. You make sure that you build amenities for the community to benefit. You don't just take and do what you must, and then the community is left with nothingness, contaminated water. Haibo. I found this, one of the community members, when I started this petition, only 1,963 people signed it. This petition, though, was focusing on the fact that they were not notified.
I hope there's another way where there can be another petition ukuthi kuqalelwe amagama to start afresh with this whole mining system, and this is going to continue. Do you guys remember what happened in Richards Bay with the iron? Tell me what were the benefits for the people, the ancestral people back on? Nada. They are doing it again. We are wiser. We are more informed. We can't be allowing such things to continue. This is complete and utter nonsense. Complete and utter nonsense. We should be ashamed that we don't know as much as we should. A. B. We don't make as much noise when it comes to important issues such as this. We should be fighting for our minerals. We should be fighting for, oh Lord. Bakhipha uGwede as the Minister of Minerals. Bayomfaka ngalanga bamenza an acting police minister. Why? And bahlezi besenza lesixakaxaka so that even when there's an investigation, there is too many hands that exchanged or were part of this nonsense abayenzayo when they are ripping and raping our land and our minerals. Yo, inhloni azikho eMzansi. Ngoba umuzi usesu Amani Dube echaza ibhlungu lento yenzeke ngesikhathi upresident ememezela ukuthi kuzoba khona i-Judicial Commission of Inquiry ezobeholwa uJustice Mbuyiseli Madlanga. Ngaleso sizathu uminister uGwede Mantashe uzoba acting minister wamaphoyisa asuke ngale kwiportfolio yakhe. Ngesikhathi kwenzeka lezi zinto lezi, ngesikhathi umphakathi waseMzumbe uxakekile, uyazibuza ke wena uma umuntu ocabangayo ukuthi ngoba kuno deputy minister ababili should bebengahluleka uku-actor for 2 weeks, why futhi kufanele asuswe uGwede Mantashe lapha? Ukuthi ngifuna lo mphakathi mangabe ulwa uGwede Mantashe angabibikho seduze, ngoba angikholwa ukuthi khona idile engafika angabi nalwazi lwayo. Kodwa izolo ngomhla ka-31 uma ekhuluma ne-Newsroom Africa ukhulume something interesting kakhulu. Wachaza ngalama minerals lawa khona nanokuthi abelonga kobani. Ibalekile ke le part ukuthi ukuqonda ukuthi indawo yangakini uma ngase bayithola ine lithium, ine gold, inano whatever mineral abangase bayithole, chrome noma yini abangase bayithole, ibelonga kubani? Uma sengikucaphunele lenkulumo kaGwede Mantashe uzobe ususiqonda kangcono isizathu esenza ukuthi umphakathi waseMzumbe ubhekane nalenkinga nayo. And I think most importantly, Minister, when you speak about what is critical in terms of what we have as resources in the country, many South Africans would want to know how we ensure that communities are benefiting from some of these minerals that exist within their communities. In the law, minerals below the surface of the soil do not belong to those chiefs and those communities. Yeah. They belong to the state on behalf of people as a whole. Ngicabanga ukuthi akuyona into emnandi ukizwa lesho uGwede Mantashe ukuthi lama minerals noma ngathiwa sendaweni yenkosi noma kuthiwa sendaweni yangakini njengoba kade usiso Amani Dube ekhuluma, they don't belong to those chiefs and those communities. Lama minerals abelonga kwi-state. State senza ideal nabantu abathize nekhampani ethize bavumelana ukuthi thina state yibo phela oGwede Mantashe, state siyanikeza imvume kwenziwa ama-deal i-deal kubonakala ukuthi bona bahlomula kanjani. Nina njengomphakathi bazonisusa endaweni, nisuswe endaweni, nibekwe endaweni lengenalutho, kuqhutshekwe kusetshenzwe. Nibonakala ukuthi niyalwa, nithenjiswa amathuba omsebenzi njengoba desha ukuthi imisebenzi yakhona imisebenzi low. Umlalela uGwede Mantashe athi no, abantu part of mining kanjani? Part of mining singekho kwi-ownership, singapha la uqashwe khona. Njengoba ekhuluma nje ukuthi labantu okay bathenjiswa imisebenzi about 250 but akusimsebenzi permanent.
abazuzi lutho. Umphakathi awakhelwa ikole, awakhela umgwaqo. Kungcono bephela bababribe ngalokho. Simase sisho sithi hey sinamanzi la. Uyayibona le mgwaqo le yakhiwe ile yamayini. So ibenefit leyo akwenzeki. Kodwa iqiniso engicabanga ukuthi bengingalazi nawe mhlawumbe ubungalazi ukuthi ama minerals noma ngaba sendaweni yangakini noma ngaba segcekeni kwakho, they belong to the state. Istate siyakwazi ukuhlangana nekhampani ethize bavumelane basayina ideal ususwe wena ba extract ama minerals ngoba vele kusuwona wakho. So meaning wena mawuthenga umhlaba uthenga phezulu la uzokwakha khona. Okwenzeka ngaphansi komhlabathi akusabelong kuwe, kubelonga kwi-state. Engakho ke ngithe angithathe leli thuba emveni kokulalela nje lenkulumo kaGwede Mantashe ngano angithathe leli thuba ngenze le video siyixoxa le ndaba ngoba yebo khona sesaphumlile sesajabulile singene kahle siphile enyakeni omusha kodwa lezi zinto lezi ziyenzeka. So angeke sikwazi ukuziziba lezi zinto ngoba ekugcineni kosuku zi-affect impilo zethu. Umphakathi waseMzumbu affectekile njoba mina nawe sikhuluma affectekile. Ikhona futhi enye video engeke ngayibona before nje ngene odabeni lozama kunenye video engeke ngayibona yakhe futhi usizwe Amani Dube. Ngicela uzwe la. South Africans are not as smart as they think they are. I will say it and I will own that. Because if we were, we would be looking at Mali, Burkina Faso, Niger, at how they are dealing with these external mining companies that are taking from their country. How is South Africa in 2025 allowing an Australian company to own 74% of the revenue that is going to be mined, gold mines, and then telling us about 1,000 jobs? Do you know how many more jobs would be accumulated if it was a South African mine that was given this opportunity? And the subcontractors were South African companies. And we even refined the gold and sold it to Australians as a refined product. Now, but South Africans know we are now worshipping 1,000 jobs. 1,000 jobs over millions of gold revenue that is going to be extracted from our own backyards. And yet we think we are smart. Yet we are fixated on things ezingena msebenzi. Just the other week, we were talking about Mzumbe and the company that is extracting minerals from Mzumbe and how the people are not benefiting. 1,000 jobs. You bayadelela kudelela Australia, kudelela government, kudelela president, kudelela ama ministries. And by the way, they are subfunded or yes, by the IDC, the same IDC that has problems with money that has disappeared and mismanagement of funds. And this is man. Othi ngiyeke. Ngihlezi ngikusho lokho. Ngizokuphinda namanje. Njengabantu base South Africa, we value entertainment. Njengabantu base South Africa sikukhonzile ukuhlupheka. Yabona thina nokuhlupheka sinobudlelwano obuhle. Angazi noma sikulomqondo okuthiwa siyobusa ezulwini. Angazi. Uzobusa kanjani phela mase ufile soyincwaba inyama yakho la. Uzobusa kanjani? Uzobusa ngomphefumulo? Hayi mhlambe sinalowo mqondo leyo ukuthi funa sigqoka amanikiniki masela emhlabeni ngoba khona ingubo enhle emhlophe isho njalo ingoma eculwa amakhono. Inkinga yethu enkulu nje yiyo leyo. Sinobudlelwano obuhle nokuhlupheka. Yingakho labo minister nohulumeni besibukile ukuthi hayi laba bayazwana nokuhlupheka. Futhi ngikhalela intsha. Intsha yase South Africa imajority. Fanele ngabe intsha yase South Africa isukumile manje imingenyawo. Ithi lezwe ngelethu. Nakho thina sikubhekile ngekusasa lalezo. Kunalokho abavoti bazinikele etshwaleni babhizi neindaba. Yabona nje ukube lolu daba loluthinta umjolo. Ngiyazi ukuthi bengizoba nama views amaningi. Bezobukwa abantu abaningi ngoba iyona into ehamba phambili kithi leyo. Nedrama, neindaba ezitrendayo. Makhona indaba eziserious as-participate. So mina angazi. Yazi angazi.
impela nje ukuthi ngizothini. Yazi nobuka ama-comment uveza izinto kubantu hayibo nansi inkinga ekhona. Njengabantu base-South Africa asivote wise avela athi umuntu ku-comment section ngcono singavote uvela ubona wathi uSithembiso Zondo lo motivational speaker iqiniso lihle impela kodwa uholibheka ukuthi ulitshela abani ngoba kuyenzeka iqiniso ulitshela ingane phela lawulwa imizwa yazi ingane mangabe ifuna istock sweet ungafuni ukuyithengela hayi ngoba imali ngekho ungafuni nje ukuyithengela ayincane ukuthi iziginqe phansi khohle ukuthi iyangcola mase ngoba ilawulwa imizwa ukuthi ifila kanjani lesikhathi uvela ubona ya kusekude sisadila nabantu abasalawulwa imizwa obalethela into ukuthi alixukuzeke ugebhezi hlaziya lento uyibona kimi kanjani ukuze sizokwazi ukuvota kwakho kube informed wazi ukuthi uvotela bani uthini uzosenzelana uvela ubona nesisazoqhubeka sibe nenkinga ngoba thina bantu base South Africa ngizishiya ngaphandle sinobudlelwano obuhle nokuhlupheka yabona thina nokuhlupheka angiyayifuna ukuyazi le agreement esayisayina kodwa sinobudlelwano obuhle nokuhlupheka inkinga yethu nje eleyo ubudlelwano bethu nokuhlupheka futhi angidlule phambili manje ngiyodabeni lo zamazama ngoba uhulumeni wethu sazoqhubeka nalabo basiphethe basazoqhubeka basicaphaze kanje ngoba bayazi ukuthi singabantu nje uValue Entertainment sihamba nomoya noma yini trend asihamba nayo yona into esikhuluma ngayo kunele kwakhulunywa about 1000 jobs abantu basuma bathi imisebenzi ayikho sothola 1000 jobs amantu ukuthi no but kusaqhubeka lento ebelokuyenzeka yokuthi extract ama minerals la ayo refine okwenye indawo wayanga refine la kuthengisela eAustralia why singafundeni nje usho njalo sithengisela eAustralia uma kuthiwa si refiner la sithengisa final product uyabona ukuthi bekuzokhandeka amathuba emsebenzi engaka bekuzokhandeka le 1000 abakhuluma ngayo nama sek refine process lo refiner nakhona futhi beyisezophinda iqasha abanye abantu abangaphezulu kwalo 1000 asiqhubeke sikhulume ngendaba yozamazama. Being a Zamazama is not for the bulky or the faint-hearted. Getting to rock-rich in gold requires navigating the tiniest of spaces. The greater the risk, the greater the gain. The only safety barriers in abandoned mines are crumbling support structures that date back to a bygone era. Babona ukuthi labantu bangena endaweni ezinzima kanjani izinzima ngempela lezi ngangena ngithini nje kodwa la nginukhombisa nje umzima abadlula kubo kodwa bayayenza imali kwatholakala ukuthi umuntu wawela walimala wagcina sekashona samthatha samphumisa ngaphandle samuyisa kubo siyathatha amathe lana anegold amanye akhanyayo amanye analutho elincane siphume nayo ngaphandle siyikrasha la siyikrasha khona then siyayitraina sidayise la sidayisa khona khona la emkhukhwini sinokudayisa emkhukhwini khona la emkhukhwini sidayisa emkhukhwini lokushini lana bekho sisebenza khona abathenga la kwenzwani lana sisisebenza la sisebenza khona la njengalo muntu umbhekile la uyaqala ukucheck itutsi ukuthi khona yini ukuchecka neplate namanzi njengobona yafaka lapha usazosampula makuthi akukhona ukuthi uyayishiya lento le uthatha into enegold into engekho la ngeke ayithathe njengoba uyambona uyenza umuntu la ukufuna abantu ukufuna siyenze lo anaputa stawra umdara ukuthi ushutiwa ngawo njani mtha ungambuza wena njani mtha shapu kunjani ngishapu yebo njani umsebenzi umsebenzi uyancengeka kancengeka yatholakala yini isazama ukubheka nyana sibone ukuthi uhambane la mentezi la ngifike namhlanje la fike namhlanje sebenza li1
hayi nabanye bami phambili la. Okay. So cabanga ukuthi uzophuma nini la? Wena ngathi ngizophuma kusasa. Kusasa. Manga thole kancane nje. Lana siyatrena, siyashaya amatshe nje nalawo bakhona silayitha ubhuqu. Khona sithwala amatshe sihlukene ama-department la. Khona abashaya amatshe bakhona abashaya ubhuqu. Dynamite, allegedly smuggled from Zimbabwe, is used to blast hard gold-bearing quartz. Ukava lokho. Thathe mina 3 minutes ngikaduma nasichisile. Okay. 3 minutes uphela. Yonke ithatha 3 minutes. 3 minutes. It's hazardous, but necessary to get the treasure within. After a few tense moments, it's all over and work continues. So mabathi awenzanga imali eningi, ngabuyenza imalini so. Sometimes imali njengoba ningenile so nakho kuphuma na 500 400 Ngelanga ori. Kuyadepend ukuthi ngene kangaki. Sometimes ngakuna ungena after 3 days. 4 days. Sometimes 1 week ingayitholi futhi leyo mali. Ulokula. Uloku ngila. Ungaphumi. Ngisafisa ukukuvezela nje ngaphakathi kwenzakalani emgodini. Kodwa ke eqinisweni lilonke kunabantu la abasekhundeni eziphezulu futhi nabakhulu. Abakhulu ngempela. Nabelungu abeyibona abathenga lenhlabathi lekhanda igolide kuma mining companies la wasuke khona. Kodwa athola ukuthi iyadura. Iles lenhlabathi mabezoyithenga kulabantu bozamazama. So into enza ukuthi ubone ukuthi ozamazama ngeke baze baphele yingoba ama companies abantu labo abathenga lenhlabathi sebeyithola less kozamazama. So uma ngabe bebeyithenga ngo10,000 kozamazama bazoyithola ngo3000 or 4000 bathole lo mali yabo. Njengoba lothi nje mayiphume nalezo skala aphume naso ngalo langa athola 500 rand wakujabulile uright. Lo osayithatha lapho soyithengisa yena ngenye imali ethe xaxa. Futhi lento iprocess angeke ngizama ukuchaza kanje. Isigaba sokuqala lesi sokuthi bangene emgodini bayiteste bathole baphume nalamatshe ngoba bayawazi. Isigaba sesibili ukuthi icrashwe ibe impuphu. Uma sezocrash ibe impuphu bayifaka emanzini angazi isigidi basifaka kanjani basebenze sengeke ngayibona lento engikhuluma ngayo sengeke ngayibona ngiyayazi into engikhuluma ngayo. Bayifake kulo mshini lo. Mshini ke bawubiza ngokuthi phenduka. Kuthathwa lawa amatshe lawa ya afakwe la kufakwa amanzi bese bayawacrasha. Bayacrasha sithi isikhathi about 40-45 minutes to an hour. Ifakwe imoto la angifuna ukuchaza ukuthi ikhando kanjani lento kodwa ngeke ngayibona. Bawakhande kodwa kusetshenziswa ama gas cylinder la amade. Bawakhathe bawavule la phezulu ukuze ukwazi inhlabathi ukuthi bayifake bavale bayibophe. Bese yaspina njengoba ispina la seyizophuma ke manje sigayekile isiyinhlabathi ezimpuphu seyizothathwa ke lapho ke manje seyiya kulabo abayiphekayo ukuze ibe igolide iprocess. So isigaba sokuqala baphumile laba namatshe bakhokhelwa phelile indaba yabo sefuna bafuna amanye amatshe kuza laba besibili laba bakhokhela labi laba aba-owner lo mshini ospinayo bakhokhele labaya basale bona baspine lento bayicrash bayifake emasakeni bayibophe emveni kwalapho ihambe bayoyithengisela laba abayiphekayo. Uma sebebathengisela laba abayiphekayo emveni kokuthengisela abayiphekayo sekuyibona ke manje sebezoyithola seyigolide. Iprocess yonke le process inemali phakathi angeke ngichazele imisebenzi ekhona lapha. 1 lo ngene emgodini unemali ayitholayo. 2 yilo crashayo ukhokhela laba kunemali naye ayitholayo. Asuke yena ayilaba abaphekayo laba abaphekayo ibona abothengisa igolide ke ngevalue ephezulu.
bonke labantu banemali. Khona lapho kukhona ama-security. Ama-security yilaba njengoba kuthiwa uzamazama kutholakala bephethe ama-AK, yilaba basuke bephethe izibhamu begade ukuthi labantu abangena emgodini bangahlukumezeki, ngoba kuyenzeka njengoba kwawuzwa kule Stilfontein uba bangena emgodini bethi bayaphuma nalo msebenzi bathole sekunabanye abantu babakhombe ngebhamu babathathele wonke lo msebenzi. So kunabantu ofuneka bagade la ukuthi labantu abahlukumezeki nabo baneshe yabo. Umphakathi uzuza kanje, labantu njengoba besebenza la baqashe njengoba bathi bezwe nje bekhuluma sekuthi emkhukhwini baqashe khona la emkhukhwini emzini yabo labantu, lamaphenduka aqashe emzini yabantu, ngoba ufika aqashe yena ukuthi uhlala la ekhaya, aqashe lento yakhe ezoba ngumsindo la ekhaya, ayiqashela akhokhe ma-2000, 2.5, 3000 ngenyanga akhokhe. Bese kuba khona umuntu umember omphakathi ozothenga lamathushi abawafaka la isiphongweni, kube khona ozothenga amasaka ukuze bezokwazi ukulayisha lento yabo, kube khona abazothengisa ukudla, kube khona abazothengisa amabhetri. Umphakathi onozamazama ugcina ubenefitha nawo ekugcineni kosuku. Futhi uma kukhona ama-security, lento kuthiwa uzamazama badlwengula iy'ngane ayenzeki, ngoba ama-security agade ukuthi kungabi qhamuka umuntu ozobahlukumeza, agade nabo ukuthi ababehave ngoba bayadla bonke, ngoba bayadinga udiscipline. Okunye bayabulala nabodwa ozamazama, so kuba khona kwama-security kuyasiza. Umphakathi onozamazama uyabhenefitha noma kungavela muphi umphathiswa wamaphoyisa, noma ngavena uGeneral Mkhwanazi athi uma wazi ukuthi endaweni engakini khona ozamazama ba-report, ungaba-report uma ngabe ungabhenefiti. Bese kuba khona osisi bethu abazobhenefitha ngokuthandana nabo labantu, nabo bayabhenefitha. Bese kuba khona omunye uzothi azi uma ngathengisa utshwala la ngadla, athi omunye nofuna ngithengisa insango. Ugcina umphakathi ubhenefitha la, uthola abantu abaphekayo bawu-6, ngoba abaningi labantu abangena emgodini bonke labantu benza imali. So ngizama ukuthi umphakathi osuke kuhlala ozamazama nawe uyabhenefitha, yingakho bona bengayiripoti lento ezenzeka lapha ey'ndaweni lezi. Ngicishe ngenza iphutha ngakukhohlwa abantu okuyibona abangama-enablers ukuthi yonke lento yenzeke, amaphoyisa. Uma ngikhohlwe labo ngizobe ngenza iphutha. Amaphoyisa ayakoleka nsuku zonke kaThixo, akoleka kuma-security ngoba ama-security aphatha izibhamu, ayakoleka amaphoyisa, akoleke kulabantu laba bamaphenduka. Futhi amaphoyisa ayalekelela uma sekuthiwa iyathuthwa inhlabathi le esigayiwe isiya la kufuneka iyophekwa khona, ngoba lento lezi ayivamiswanga ukwenziwa endaweni eyodwa, zenziwe endaweni ezehlukene. Kodwa ukugubha nokugaya kuyenziwa endaweni eyodwa, kodwa ukupheka nokuthi kuyothengiswa kwenziwe endaweni ezehlukene. Ngicishe ngakhohlwa abantu okuyibona abangama-enablers abenza ukuthi yonke lento ibe possible. Amaphoyisa nsuku zonke kaThixo, abahamba ngemoto eziprivate, abahamba ngey'moto ezimakiwe zamaphoyisa, bayafika bezokoleka. Kunesivumelwano ukuthi amaphoyisa lawa afuneka akoleke. Isizathu esenza ukuthi la maphoyisa akolekelwe sisodwa ukuthi uma kuzoba ne-operation, la maphoyisa yiwona abantu abakwaziyo ukuthi basheshe basho ukuthi hey, qaphelani siyeza, bese bekwazi ukuthutha izinto zabo. Ngoba wobheka esikhathini esiningi makuthiwa kuphume i-operation, benginokubona ngisahlala emkhokhwini kufike-ke iy'moto nqaba amaphoyisa imoto ey'bhalwe illicit mining, behamba namaphoyisa ase-Primrose, ngibuke nje ngithi we bayadlala laba, ngoba laba sebebatshelile, laba abatshele besasuka lokuthi isiyeza. Uma umuntu ohlala khona uthi uma uvuka ekuseni ubone labantu abajwayele ukupheka bengekho, ubone kuthulekile, ubone namhlanje kuza amaphoyisa, nami angiqhele ngoba amaphoyisa azofuna ukungibuza imibuzo eminingi nami mayifika la afuna lo ngiphendula into engingahlangane nazo. So ngisho ukuthi-ke labo bantu ibona abantu abangama-enablers. Enye inhlabathi iyathuthwa ngey'moto zamaphoyisa. Sike sakhuluma kule nyanga ezedlule ngesikhathi i-JMPD yabopha amaphoyisa SAPS ngenxa yokuthi babamba nemoto yamaphoyisa ilayisha inhlabathi yozamazama. Sike sayikhuluma leyo ndaba, uyazi kahle unje ufuna ukuthi kuthiwa yimi osethe, uyayazi kodwa le ndaba. So njengoba ngikuvezela lento le ukuthi
angeke iphele lento illegal mining ngoba zikhona izikhulu kahulumeni ezibenefitayo. Yingakho uma umuntu olwa nalesihlava funeka ubulawe ngoba uyabaphazamisa, bayithola less lenhlabathi lapha than kuthiwa kwi-mining because mase kunema ikhampani e-mining, imishini, abasebenzi, i-safety, zonke lento lezi zenza ukuthi ama-cost ok-operator abe high. Ama-cost ok-operator uma ese-high, lokho kuzokwenza ukuthi whatever abazophuma nayo ibize idure, of which kufanele. Kanti makungena ozamazama babuya nenhlabathi, banikezwa leyo shintsha abanikwa wona, bayajabula oba yona into abayifunayo. Uma nje nawe ungenile laphaya wathiwa no awusebenzi nje now 3000, ubona after 3 days ngithola 3000. Wa uyaphuma lapha impilo ihamba kahle ngempela, usuyobuyela nawe ngesinye isikhathi. So bengithi nje angiyiveze le ndaba, kodwa indaba ebengithinte kakhulu ilesho uGwede Mantashe ukuthi ama-minerals noma ngaba ngakini noma ngaba sendaweni yenkosi yangakini, they don't belong to the chief or the communities. No, they don't belong to those chiefs and communities, they belong to the state. Yingakho sesu Amani Dube uchaze kahle ukuthi kunekhampani okukhulunywe nayo, abantu basemzumba abakhulunywa ngalutho nabo ngoba abanamsebenzi nabo. Ya bengithi nje ngulethele lezi ndaba ngomhla ka-1 kuJanuwari 2025. Nakhona bengingahlosini, kodwa inkulumo kaGwede Mantashe yenze ukuthi ngibone ukuthi fanele silixoxe lolu daba ngoba ngiyazi ukuthi abanye abantu abanalwazi lwayo, nanokuthi abantu ey'ndaweni zangakubo funa bayazi lento eyenzekayo ukuthi uma kufika ama-mine esusa abantu ey'ndaweni lezo ebaphushelele la baphushela khona, bahlale khona lapho bengabhenefithi lutho. Yingoba uhulumeni ukhande kwasemthethweni, uhulumeni lo ovotelwe yithi, lo wena ongafuni ukuyovota njengoba wena uthi wena awuvoti, awufuni ukuvota, kuzoba nje ngoba abantu ofuna ngabe baguqula izimo lapha wathola amavoti anele ngenxa yokuthi wena uhleli ekhaya awufuni ukuvota. Kanti lo muntu ubezoba nezwe eParliament, ubezokwazi ukuthi bazi-oppose izinto. Siyazi ukuthi it's a game of numbers. Ngelinye ilanga ngizoke ngikucaphunele i-portfolio committee ye-minerals, uzwe izinto ezikhulunywa lapha. Inkinga nje ngiyanqena ukwacaphuna lama portfolio committee ngoba abantu base South Africa they value entertainment. Kodwa nanginike imvume nathi uma ekhona ama-topic kanje angowaletha, ngizoke ngithola isikhathi nje nginilethele. Ngiyabonga kakhulu isupport eningiphe yona mina nawe sidibane kwivideo elandelayo.